bayikhipha phela immese yabo ethi uyangigwaza lo munye ngoba ngazi wethi ungigwaza mamaphi la ngavika ngale sandla njengoba ngagwazeka la Mhm. yabo. Bangidubula ngo-2 bullets wangena la eceleni kwe-spinal cord waphuma la esiswini Sho. kumina 2 Ngayi. bullets. Yena lo mfethu washona. Akasindanga. Yeah. Cause mina bangidubula ngo-6 bullets. Yena bamdubula ngo-4 bullets. Cabangani baba? Hey mfethu impilo mfethu. Impilo. Kunzima mfethu, kunzima ungasibona siphila nje kanje. Kunzima mfethu. Yeah. Akusenje ngoba ngaqala kumina nje side lami akusenje ngoba ngaqala mfethu. Waqala ukwenzani? Ukubhema ama drugs. Oh. Because yabo manje mfethu kunzima. To Yeah. be honest akukho mnandi ukuthi uwumuntu njengoba nawe u-out nje kanje sama out right. But wena mfethu uyazi ukuthi from here uya endlini uyo have splash ube right yabo. Mina from here ngiyaphansi kwe-bridge ngiyombatha ingubo engcolile I'm like this yabo nje mfethu konke lokho akukho mnandi. Yeah. Yabo akukho right yabo. So mfethu ezinye zezinto lezo mina mfethu cause ngiyazazi la ngiphuma khona yabo ngiyazazi benginjani yabo. So mfethu kwesinye isikhathi kuye kufike la uma memories lokucabanga lokho mfethu ukuthi yabo ngazifaka kodwa ke maybe one day God will help me I will be out yabo. Yeah. No, wathi khona sizongena kahle esitorini sakho. Ngiqale ngikumukele kwi-show bhuti ne. Igama le show yethu siyibiza ukuthi homeless njengobusho sibe sihambe abantu abangenazo indawo zokuhlala sikhulume nabo kanje sizwe nje istory sabo yabo lonto. So before singene kahle ngoba ngifuna siqhubeke nale story ngoba sesisiqalile kodwa ngifuna ukwazi ukuthi igama ubani edladleni kukuphi. Yeah, igama lami nguMondli Isibongo ngwakaNgcongo. Ekhaya kuseMbumbulu. Hawu la eduze? Mfethu yebo kunjalo mfethu. Alright asibuyele lapha yana ke njengoba ukuthi awuthandi isimo masinje what went wrong kwenzakalani? Mfethu ngisho ngithi mfethu ukuthanda izinto nokuphika nabangani. Ngingasho ngalibeka kanjalo. Because mfethu ukuqala kwami nje ukubhema lona drugs mangikhumbula kahle. Ngiliqale I was doing matric. Beku 2019. Yes, but waphela unyaka ngingasafundi yabo ngasa. So ngesikhathi waqala ufunda umatric. Yeah. Awangaphela ngisho unyaka usesikoleni. Yeah, awuzange uphele. Sho, yashesha lento ne? Awuzange uphele. So ngesikhathi usaqala so njoba ngangiqala nje mfethu ngisafunda but ngama weekend ngibambe elokwi kusicapha ngu-conduct. Yeah, every weekend ku-conduct so imali ngiyithola kalula yabo. So ukuthola kwami leyo mali leyo ngithenga lento yabo. Ukuthola kwami leyo mali ngithenga lento yabo. Until kwaze kwaya kwathanda ukuthi ke manje ngibone ukuthi ayingeke ukuya kwami esikoleni kuyafana ngeke ngithole lutho at the end of the day. Kanti ukuvuka kwami ngihambe ngiyowenza i-conductor le ngishaya isicapha at the end of the day ngizokuthola something. Mase ngikwazi ukuthi ngithenge lento. Yeah. So that's how ngiloko nje mfethu okwangenza ukuthi ngidecide ukuthi isikole ngivele ngicine ngidrop out. Ushiye phansi. So ngabuyela ngala esicabheni ke then ngaconductor njalo ntambama ngiloye ngithenga lento maybe you remember i-lockdown. Yes, ngo-2020. Yeah, the time kuvalwa nje izinto so nami ngomunye wo-conductor basembumbulu ekwathiwa they must stop ukuthi basebenze kwamanje. Ngesakhe ukuthi i-taxi isane amount yabantu ekufanele ibalayishe. So samiswa lapho. Then ukumiswa kwethu lapho ingaleso sikhathi ke la kwaqala khona ukuthi even nasekhaya bathola ukuthi uMondli kuma drugs kanje yabo cause manje ayisekho indlela yokuthi ngithole le mali easy yabo. So sekufanele ngenze njani sekufanele ngicele kubona
yabo if bengenako kufanele ngibheke into nje la engizokwazi ukuthi ngiyithathe ngidayise ukuze ngithole le mali. So lokho kwagcine kungilidele ekuthenini ngigcine mangingakhuluma iqiniso nje lokho kwagcine kungilidele ekuthenini ngigcine ngithatha ezinye zezinto zabo abantu bala ekhaya. Uyoyidayisa manje? Mfethu ya ngayithatha ngayoyidayisa. So nabo baloke bengibekezelela until ngaze baze babona nabo ukuthi ngeke yabo ngeke besakwazi ukuthi baqhubeke behlale nomuntu bayabeka la ifoni yakhe usisi uyabeka la ukhulu imali yakhe mina mengabona ukuthi abekho eduze ngizokuthatha namaye ngoba kuwukuthi ngilidwa ilento it's because yabo sengifila nalawo ma-pains ukuthi angiyitholile lento yabo that is why ngicine ngithatha zonke lezo zinto ngiphuma ngihamba yabo so kwaba into kanjalo ngathatha nje ekhaya ngaphuma ngahamba then angibuphindanga ngaphinde ngisabuyele ekhaya. So wahamba utshontshile ekhaya? To be honest ukuhamba kwami okokuqala ngahamba ngitshontshile then ngaze ngabuyela khona ngesikhathi sengidutshuliwe la emgaqweni. Sure. All right, so sizoqhubeka size lapho. Do you remember the first time uthatha leli drug? Ufuna ukunderstand ukuthi wawazi kade ulishaya noma mhlawumbe wafakela ungaboni nanokuthi wafila kanjani? Mfethu First time ngathini ngangazi mfethu because wayifaka kwizol kwinsango yabo wayevuthuzele kwinsango yabo because sasithenga ama-spliff qala sithenga ama-spliff ensango insango evele siboshiwe ifika nje uyithenga sivele siboshiwe kanti kule nsango khona lento yabo naye kushuthi ngeke ngimblame because kushuthi naye iyona ndlela ayenze ukuthi abantu babe goofed ngayo ukuze babuye njalo yabo. Kwaya then one of my friends wangitshela ukuthi ngeke bafethu le nsango le kahle kahle isuke ifakwe into ekanje thina kunokuthi siloku esithenga kanje why singayi khona i-shopping center ngasekhaya eMbumbulu yabo why singayi eMbumbulu siyothenga nje ezethu lezi zinto because zimali engaka sibuye nazo then ke sizenzele thina ama-spliff yabo. So nami ke sekhe ukuthi lo guft esengiloke ngujwayela yabo ngangaba nankinga yabo because ngangayitshela ukuthi egcineni kuzogcina kungilidela yabo. So that is how mfethu engaqala ngayo nje mangikhumbula kahle mfethu. All right, edladleni washiya kuhlala ba ubani abakhona ekhaya? Ekhaya kukhona ukhulu bakhona no-auntie nosisi bami bakhona. So already ne-timer? I-timer alisekho kodwa umama ukhona useChaswet uyasebenza. Uhlala khona? Uqashile khona. Usebenzela ngakhona. Bafila kanjani kade bezokuqala ukuthi usubhema le Shandisi? Mfethu they were too manje mfethu waya disappointeka kakhulu mfethu yabo because imina ngedwa ingane kuyena nje akayikho nje enye ingane nayo it's only me yabo. So ngaso sonke isikhathi mfethu maye ngibona mfethu because not ukuthi manje asabonani nje kuye kwenzeke mfethu kwesinye isikhathi maybe naye mhlambe mengikhumbule kakhulu mhlambe afike ke ngala ngitholakala ngakhona abuze kubafethu yabo and nami futhi mangizwe ukuthi ngeke ngikhumbule umana manje kuye kwenzeke kufike leyo feeling yabo ngimfonele because inamba yakhe since ngaba nayo ngingakabhemi yabo ngisafunda ngine-phone she never changed the number even if ulahla ifoni wenza kodwa wenza sure ukuthi wenza isim swap naye leyo nto waze wangitshela yona wathi into edala ukuthi le number ngihlezi ngiyigcinile it's because ngiyazi ukuthi iyona number oyaziyo iyona number engiyazi ngekhanda ngisho ngathiwa ngikephi kanjani. So if kunzima kunjani ngimkhumbule ngitsheleke ifoni kulowo muntu oseduze ngicele nje angifonise noma ngibhazise then ngimthinte
then ke mawukuthi ngenza i-call back or something ngabuye back kuleyo number yabo. Yeah, so ugcine nokukhuluma naye. ngikhuluma iqiniso mfethu, ngigcina ukukhuluma naye ngangisanda kubuya esibhedlela. Bewini indaba. It was last year October. Yeah, October. Sure. Wayazi yena ukuthi uyile esibhedlela? Wezwa ngesikhathi ngidutshulwa, wezwa on the second day ngidutshuliwe ukuthi ngisekhe ngedwathe esibhedlela. Then wafika khona esibhedlela, then sabandawonye-ke kusuka nje lapho, sabandawonye kusuka lapho. Then discharge kwami esibhedlela wayesethi hayi angize kohlala naye lapha eChasworth. So ngaphuma esibhedlela ngayohlala naye eChasworth, sahlala nje eChasworth. Mangakhumbula kahle ngicathi sawuhlala maybe 2 months naye. Then after that sekuwusuku lokuthi ngiphinde esibhedlela ngiyokhipha ukhonkolo cause ngangifaka ukhonkolo la enyaweni yabo. Then bangicheck-ke nala eswini ngangenziwe ama-clamp cause ngangine operation. Sure. Yabo. So sekushaya isikhathi sokuthi ngiphinde esibhedlela ngiyowenza ama-check up yonke lento, yena kwakuphoqa ukuthi aye emsebenzini yabo. So wayesengishiyela imali-ke ewu-300. Then ngase ngithatha leyo mali-ke ngaphinda khona esibhedlela, ngaqala khona esibhedlela bangenza ama-check up, bangiklina, bangikhipha ama-clamp, itishi yonke into nokhonkolo. Then ukuphuma kwami khona esibhedlela angibaye ngisaphindela kuyena. Wangabe usamthinta, awukazi ube umthinte futhi? Hayi, angibaye ngisamfonela. Alright, awungitshele ngokudutshulwa kwakho kwenzakalani? Ya, ukudutshulwa kwami mfethu, ngasho ngithi ngakubekela nje kanje, kwaba isikhathi esirong. Ngafika nje mfethu endaweni erong ngesikhathi esirong. Yabo, ngingaqale nje ngikubekele kanjalo cause into nami engangahlangene yabo. They came to shoot another person yabo. Babezodubula omunye umfowethu khona lapho, lo okuyena odayisa leli drugs lethu. Ya, lapho kuleyo ndawo ila eClearwood. Ya noma ngayimemishina ngamagama indawo. So awungichazele, ngifuna ungichazele lo suku nje ukuthi nanihleli kanjani, kwenzakalani, ulande nje yonke into kusuka ukuqala kwendaba. Yeah, so mina mfethu ngafika mangathiwa ngi-estimate isikhathi, but kwase kuyintambama maybe around 4 to 5 isikhathi. Then ngifika mina khona, then ngafika ngathenga khona, ngahamba ngayohlala khona enye indlu esihlala kuyona ngale ngakhona yabo. Ngahamba ngayohlala khona, ngabhema. So kwaphela leli drugs engilithengile la kumina yabo. So ngase ngithi hayi awuthi ngiphinde khona-ke ngithenge, sengithengela ukuthi ngizohamba nalo-ke manje ngiye la ngilala khona. Mfethu angibaye ngisaqeda kwakuthenga yabo. Ngoba ngathi ngisathenga nje kwaqhamuka imoto eyi-double cab yabo, yaqhamuka yadlula. Then ukudlula kwayo yama ngasema-toilet akhona yabo. Ukuma kwayo le moto le, umfethu lo odayisayo la wayengaphakathi endlini yabo. So ukuphuma kwakhe endlini uphuma ngoba efuna ukuthumela i-razor omunye wabafethu la, ngoba efuna ukusikhathela khona leli drugs ekuthiwa i-rock. Yeah, so wayefuna ukusikhathela lona-ke, then mayise yaqhubeka asidayisele lona. So senguthathile ushintsho wami kulo omunye odayisayo i-heroin yona leyiwunga. Senguthathile ushintsho wami ngayithatha nawo ushintshe ngawu-5 by 10 yona ngiyiphethe ngoplastic yabo. Ngilinda ukuyisonga. So ngesikhathi ngisalinda ukuyisonga lo mfethu ephuma la endlini, kanti shoot nalabantu angazi noma basebembonile noma kanjani yabo. Then kwabo ukuthi nawo bayaphuma emotweni beza la kuthina simi eVrandi. uVrandi wakubo lo mfethu ngoba udayisela kubo. Njoba simile la eVrandi, mfethu yabo nje le nto kwabo ukuphazima kwehlo. Cause mina ngangime ngibhekele yabo, baqhamuka ngemuva bona. Kodwa ukuqhamuka kwabo ngemuva bafo imini oqala baqala ngayo ukuthi bamdubule. Cause ngangibhekele mina, bangidubula ngo2 bullets, wangena la eceleni kwespinal cord waphuma la eswini. Kumina 2 bullets. Then ke base baqhubeka-ke badubula, njengoba beqhubeka badubula yena lo mfethu lo, cause wayeme nje mama eceleni kodwa kwami yabo.
so baqhubeka bamdubula. Mina ngesikhathi ngibona ukuthi ngidubulekile la sengiqala sengithi nami ngizama ukuthi ngibaleke. Yabo nje ukusuka kwami eVrandi ikhona ngibaye ngisalijika baphinde futhi bangidubula futhi ngo-3 bullets la enyaweni. Sure. Yabo, so lo 3 bullets ke la enyaweni iwona owangenza ngiyiwe mfethu ngilale phansi kuvele kuphele nje ngingazizwa nje yabo. Then ngalala phansi kanjalo ngathula kwaqhubeka saqhuma isibhamu kusho ukuthi base bedubula yena lo mfethu lo bemdubulisisa kahle befuna ukwenza sure. Yabo ngasho kanjalo yabo. Then sebeqedile ukudubula mfethu isound yesibhamu sengizwe ukuthi ayisithule yabo. Because nami kwase ngingasakhulumeki kodwa ngiyezwa yabo ngizwe ukuthi hayi isound yesibhamu isithule yabo. Labantu laba sebekhuluma ezabantu abahambayo yabo. Lo obevele ngidubula angazi noma shoot nami mhlambe wayefuna ukwenza sure ukuthi ungibulele noma kanjani yabo. Ingaleso sikhathi ke engishaya ngebullet yokugcina le yangena la esandleni. Njengoba la esandleni nje kulokhuzile. Yangena la. Oh, Esandleni. Yangena la. Sure, awuphamise kancane. Ngiyabona lapha ngiyabona. La. Sure, Then yaphuma la. Ha. La eswini yangena la eceleni kwespinal cord yabo zaphuma nje la. Mfethu athi ngo. Sure. Yeah, la zaphuma khona then la enyaweni ke ila nje yabo. Ila. Sure, ayababa. Zayiphuma la nje la enyaweni. Yeah, ngiyabona. Mfethu. Mfethu so nje So waba nenhlanhla wena. Ngisho ngithi mfethu umusa kaNkuluNkulu mfethu nedlozi lami. So lo mjitha then kwenzakalani ngaye? Yena lo mfethu washona. Akasindanga. Yeah. Cause mina bangidubula ngo6 bullets. Yena bamdubula ngo4 bullets. Nami kodwa ngathola ukuthi u6 bullets ngoba sekusho odokotela sebeshuthi base becounter ngendlela yabo angazi. Wena ukhumbula lo 2 wangena eswini? Mina ngikhumbula nje lo 2 wangena eswini nalezi zangena la enyaweni nazo ngangingazi futhi mina ukuthi zingaki. Plus nalesi esandleni. Nalesi esandleni yabo. Kodwa sengizwa ngabo kodokotela besho bathi 6 bullets owangishaya mina. Oh. So kwakuyinina nobabili enagcina dubulekile akekho omunye. Yeah, thina nje sobabili. Cause yena naye babemdubuleza ngena la ngemuva ezothuza aphuma la eswini ezothuza ngene ekhaya. Uyena. Sure. Yabulalisa leli drug. Yaba for too much if ulidayisa nje mfethu uliyabulalisa kodwa mina mfethu ngasho ngithi ibhadi nje ngalibeka kanjalo cause angihlangene Ungahlangene naye. Isona shuthi sokuthi ngangizothenga ngaleso sikhathi bezodubula lo. Bezobona lo bezodubula lo mjisi. Shuthi nje ibhadi lami labalapho. So manje uyangcwatshwa ngapha nje bade nithenga khona nihlala khona wena usesibhedlela ngaleso sikhathi. Mina ngisesibhedlela. Wahlala isikhathi ngana nesibhedlela. Ngahlala boma 3 months. Yeah, 3 months. Sure. Ngahlala boma 3 months. Cause ngaqale ngafaka le nsimbi ekuthiwa i-aerial la enyaweni lenkulu. Qale ngafaka yona inyanga eyodwa then babuya bangiphindisa etheater bayongikhipha ke yona base bengifaka le hamba ngaphakathi. Kunzima. Mfethu. So manje makwenzeka lento ioledi la fonela ubani? Bakhona nabanye abantu abakwazi ukuxhumana nje bothi wafika after 2 days. Yeah. Ukhona mfethu. Bakhona abafethu abawu3 abahlala khona eClaywood yabo. So la behlala khona eClaywood kuseduze nakhona kubuka lo mfethu la kwenzeka khona isigameko. Yabo. So ngesikhathi kwenzeka isigameko ngiyacabanga ukuthi mhlambe khona omunye wabo oweza mina noma ngangingasaboni ngingasezwa ngiyabona nje ngokhozi after that ngaba nje flat yabo. Ngaquleka ngaphaphama sengiphaphama after 3 days esibhedlela. After 3 days. Yeah, yabo. Sure. So mfethu ngoba ngaphaphama ngisho umama wayesekade ehleli la esibhedlela. Yabo. Ngiphaphama mina. Yabo.
ngipapa manje uvele uhleli uhleli la, futhi lamajithi wona akubona asazama ukumxhuma. ya so oyedwa wabo mengicabanga lamajida lawa abona angibona nami then asezama ukufonela ekhaya wona yabo cause wona anenamba yomunye umfethu wasekhaya cause bazwana vele ngasekhaya ngiyabazi yabo. So bona bazama ukufonela lo mfethu wasekhaya, lo mfethu ubaba omncane kahle kahle kumina Alright. yabo. So mabexhuma yena bamtsheleke yonke isigameko ukuthi hayibo uMondlo usedubulekile la kanje kanje yabo. So my content indlela engenza ngayo usesibhedlela eKing Edward kubucayi ngempela yabo. So ekhaya ke lo mfethu lo wayengesekho ukuthi yena wayengekakwazi ukuthi eze yena esibhedlela, wayesebona ukuthi akafonele uma amazisi. So wayesazisa uma na ke same time uma wayesezama indlela ke yokuthi afike. Hayi ko-rough. Eh, So mfethu. ngesikhathi ususesibhedlela usubona ukuthi kushuba kanje akaze kwathi nje usuqala urecover kwafika ukuthi yazi ukuthini mangiphuma la ngiyayishiya yonke lento le yoqala phansi impilo yami ngoba manje ngizogcina sengifile ngifele la. Ayikho into enjalo yakufikela. Ya mfethu, hayi ngeke ngiqamba mangikhona mfethu. Khona mfethu, kwafika nje ngempela mfethu. Many times mfethu kufika ngalezo zikhathi lezo kusanzima ngisahamba ngokhonkolo yabo. Even ngisanayo already ngayitshela nje ukuthi ayi no more ngeke ngisabuyela kulento yabo. But ngiyabonga eseki ngiphinde esibhedlela enginika le mali. Yabo ukufika kwami khona esibhedlela ngaphuma esibhedlela sengifika kubafethu ebesiphila nabo sibhema nabo. Lento yosathane mfethu, lento yosathane because nami ngayigcina sengiphethe ifoil ngiphethe yabo Uzogcina usuphethe ifoil nawe uzobuyela back. mfethu. Yini mawucabanga yenza kube difficult ukuyiyeka? Mfethu, ama-pains nani. Cha sekusho ngalalanga angekho pain phela wasohlale u3 months esibhedlela. Ngathini lento mfethu njengakho ngithi lento yosathane because isemqondweni mfethu yabo nje ngisho ngahlala 2 years ejele bafo ungayibhemi. Kodwa yabo on the time uphumela ngaphandle waphatha imali waphinda kulabo bafethu labo ebenibhema nabo. Kancane bafo ukuthi ungabuyeli kancane mfethu. Manje ngoba ngiyakubona lokho kulimala la ngibona nasesandleni engazuthi usikekile ubuphinde ulwe nangemmese yini. Kwenzakaleni lapha esandleni esophethe ngathi imic nalesi impilo yasemgaqweni mfethu. Buye sixabane mfethu yabo sibange nje izinto sibange imali. Kwakwenzakaleni la njengoba ngibona ngathi wawulokhuza ngathi wawusuvika ummese ngesandla la. La esandleni. La esandleni babezama ukungithathela imali yami because akukhona ila kuphela yabo. Ila kuphi nala. La. Ngiyabona lapho. Kwenzakalani ngalo langa? Babezama ukungithathela imali yami sibuya kokala yona i-recycling le. Uthathelwe uba yiwona lamathi ohlala nawo la? Ibona abafethu noma ngingahlali nabo endaweni yokuthi silala nabo ndawonye kodwa siphila nabo mfethu siphila nabo. Kwenzakalani? So ngisho ngithi should nabo babexakelwe inkinga zabo mhlambe imali yabo inganeli for iscafe noma ini bebona ukuthi ngingedwa mhlambe bebona ukuthi kuzoba easy nje yabo. Babona ukuthi so kwenzakalani nawe sichaze bade uchaza lesiyana ukuthi bakufica ukuphi benza njani. Saficana nje khona la kukalwa khona then sakala saqeda lo mfethu lo kalisayo imali akayikhiphi lokho ukuthi ngizokala ngiqede anginike imali yami. No, ufuna sikale sonke then emva lapho mayisekhipha iamount yemali yethu sonke ihlangene yabo. Njobe ikhipha ihlangene let's say mhlawumbe u200 uhlangene yabo imali zethu sonke zila kulo 200. Yini nihloniselanayo? Yabo. So mayise ishintshwe imali esitolo bayishintshe labafethu mabeyishintsha labafethu abasafuna ukukunika imali yami yabo. Mase bengasafuna ukunginika imali yami kwaku40 rand mangikhumbula kahle ngalo losuku. Njengoba bengafuna ukunginika imali yami nami phela ngeke ngithula amandla ami lawa kade ngihamba imini yonke ngifuna ukuhlanganisa yabo ukuthi ngingavele ngithathelwe nje kanjalo kusho ukuthi ngiyifune rough yabo. Mangiyifuna rough babona ukuthi hayi engathi kusho ukuthi ngiyabalwisa yabo ngigcine ngubamba u100 rand. Mangubamba u100 rand ungikwazi ukuthi ugcine ngakumina yabo. Mawusugcine ngakumina kusho ukuthi beloke beyifuna ngibatshela ukuthi ngiyayishintsha imali ngiyaninika imali yenu ngithatha imali yami.
shuthi kwabila ukuthi abasafuni ukungizwa-ke la bangikhiphela khona immese. Mabengikhiphela immese ngeke ngibaleke, angikwazi ukubaleka mina bafo. Yabo ngamane ungibulala especially makuza ngasentweni yami. Hayi mfethu. Ngamane ungibulala because nakhona lapha baze bangiyeka ngoba naku sebebona ukuthi kukhona nabanye abantu la sebeyabakhuza benza yonke leyo nto. Kodwa still u100 wawukumina baba. So benza kanjani manje bona? Yabo. Bayikhipha phela immese yabo ethi uyangigwaza lo munye ngoba ngazi wethi ungigwaza mamaphi la ngavika ngalesandla njengoba ngagwazeka la yabo. Waphinda futhi ethi uyangiphinda mama la nje emzimbeni ngafika la kwashayeka la yabo. Ngesikhathi kushayeka la shuthi besathi bayaqhubeka bayangilokhuza kwaqhamuka omunye ubaba wangakhona khona lapha la kwakwenzeka khona leyo nto wafike wasikhuza ke wasikhuza bayiyeka lento abayenza ngamtshela ubaba ukuthi hayi la bafuna ungithathela imali yami kanje yabo bathi beqamba amanga kuyena bathi hayi ngiyabakweleta wara abatshela ukuthi ayikho leyo nto ngisho ngathiwa ngiyabakweleta ke bengizohlulwa yini ukubanika imali yabo uma ukuthi ngiyabakweleta yabo laba bafuna ukungirobha yona imali yami yabo ngayinika yena ke lo baba imali wayishintsha yena wayeseyangibuyisela u40 wabo wabanika u60 wabo kwabo ukuhlukana kwethu ke lapho sebeloke bengikhomba uzokubamba wara ngahamba yabo then from there ukubonana kwethu masibonana nje hayi mina nginendaba mina ngoba ngisho ngathi wabeza 1 by 1 anginendaba yabo. So manje akaze kuba khona kwasuka ukukhuluma futhi masenihlangana. Hayi bese begcina ngokukhuluma nje kuphela. So ushuthi lana ungafa nje ufuna u40. Mfethu ngisho u10 bafo ungafa. Usho nje? Yeah, ungafa mfethu. Ungafa. Sho, hayi. Ungafa mfethu. Uraf baba kuraf yeah. So impilo iraf la kunina. So indaba yokulala ulalaphi ngoba kuyanetha khona manje nje bade ngihlangana nawe ulala kuphi? Yeah, ngilala khona ngala ngaseWentworth khona enye icontainer mhlawumbe uyawazi lo mgaqo uWentworth Road Jacobs Road. Ngiyabona. Khona icontainer engala eceleni nje ka right wakho eyelo so leyo container ngesikhathi bayakha bayakha yahlangana nolunye udonga lenye inkampani ngemuva so kune space nje esine shelter ngemuva kwayo ngaphansi so ilapho la ngikwazi ukufihla khona ikhanda. Sure. So njengoba uhamba ushona ngapha kufanele ugcine ubuyele khona. Yeah mfethu. Bakhona abanye abantu abalala khona abahlala emgoqweni noma wena wedwa ehontsho la. Hayi uyedwa. Uyedwa yeah esilala naye lapha ya then abanye balala phansi kwama bridge. Abanye banendawo zabo na. Yeah. Kwenzakalani umuntu bangabona indawo yakhe yokulala kanje ufice sekudleleni? Hayi ngeke mfethu akwazi ngiyamkhipha mewukuthi umuntu ophilayo ngeke ufanele acele kahle akusikhulume because ngeke ngikuncishe indawo yokulala mfethu ngeke ngikuncishe ishelter yabo. Ngayikho inkinga mawungeza kahle nawe kumina sifike sikhulumisana ayikho inkinga singacuphisana yeah but kodwa mawuzongizela nje hayi yabo kuyaliwa ngeke. So wena mupho wakho ummese ngoba ngiyabona ngathi wonke umuntu kufanele ehleze ahambe ehlomini. Ukhona. Mupho uthi kubo? Ukhona ula esiphambili. Hayibo samanje ehleze ehlomini uthi kubo? So ngikhuluma nawe nje uphethe utshumethu la. Mfethu kuyigada mfethu singabuye senze njani? Awunyusa nakhona uzobona la ekhamereni. Nyuka ngeke kahlala nje wadu uhleli. Awuve awuphakamise kuye ngaselokozaneni. Hayibo. So njengoba lo mmese ungenaso ngisho isibambo. Yeah, njengoba ukuyigada nje mfethu ngoba akuyona phela izinto ezenzeka njalo yabo. So makwenzekile nami ngazi ukuthi khona nami engizobahebeza ngako yabo. Sure. Akazi ugcina usebenzisa leyo mmese ukubamba inkunzi la. Hayi nje ubona ngihamba nje kanje. Iyona ndlela engathini iyona ndlela engiphanda ngayo recycling. Because ngeke ngiqamba manga mfethu sibhema lento sonke kodwa sihlukene ngama department. Ngasho njalo. Lo jitha wangiqeda. Ewathi uhlomile la. Mfethu. So manje amajisi akufundisa isifundo nalesi sikhathi awungawuphethe. Hayi ngangawuphethe bafuma ummese nje ngangawuphatha. Ukuba uphethe? Mfethu phela nami ngangizoyilwela ngoba babengeke baze bangikwazi nguphethe. Bahle mayike. Babengeke baze bangikwazi nguphethe yabo. Nami ngangizolwa mfethu yabo. Njengoba ngazama ukulwa khona ngingawuphethe kodwa
kwadlo ukuthi bangidefeat And because babili. bawu2 baphethe immese bo2 mina ngiphethe lutho. Yo. All right. And then enye into abantu abahlezi beyibuza yona la. Okay, fine. Niyalibhema leli philisi. And unayo indawo eyihontshi. Yini soke siyenza ukuthi kube nzima ukuthi umuntu ageze. Cause ungavuka mhlawumbe ekseni kunompompi la mhlawumbe njengoba uphethe ikhwama la mhlawumbe ushaya uthatha isikibha sakho lesaka Pick n Pay owasebenza Pick n Pay Lutho. mhlawumbe uthatha isikibha sakho lesaka Pick n Pay usuwashe yini yenza ukuthi umuntu mayeseqala ukubhema leshandisa angabe umuntu ekuthothi akasagezi ke sibona Mfethu ngalibeka kanje ngisho ngithi mhlambe for iside lami isikhathi mfethu because isikhathi esiningi sihlezi sicabanga ukuphanta nokuthi sambe siyobhema. Yabo for now let me make an example. Yabo nje mhlambe manje nginemali ngizohamba ngiyobhema uqeda kwami ukubhema le mali ngithi siphelile into ezofika emqondweni ngizobhemani after 2 hours coming yabo leyo so fanele ngisuke manje fanele ngikhave ke phi mhlambe fanele ngikhave Finland yabo mhlambe bekune party somewhere yabo fanele ngikhave Finland ukuze ngikwazi ukuthi ngicoshe lawo mabhodlela lawo makani ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiyodayisa ukuze ngikwazi ngithola enye imali futhi ukuthi ngithole lento yabo so ngasho ngithi isikhathi esiningi ngoba hlezi sicabanga ukuphanda ukuthola imali lokho okunye nje kuza ngemuva mfethu so in terms of ukudla ke because njengoba ngisho ngikhuluma nabantu abaningi bonke abantu bakhuluma ukuthi ngiphanta imali ngiyobhema akekho okhuluma ngokudla nidla nini udlani mfethu ngiyadla mfethu kodwa ukudla kwethu mfethu ngikhulume nje iqiniso into esijwayele ukuyidlela zona thina amagwinya yabo maybe naleso sinkwa ke yabo izona zinto nje mfethu esidla maybe nalawo makhekhe yabo so ukuthola kwami imali let's say mhlambe ngithola u100 ku100 ngiyazi ukuthi lento yami engibhemayo u78 njoba ngithi u78 ngenzelo mhlambe ukuthola 2 noma ukuthola 3 like mase ngiyolala mase ngiyolala ngiye ngenze sure ukuthi ngizama ukuthi kuphume u3 wayo lo 78 rand then ke le enye ke imali esalayo like u22 rand maku 100 rand lo 22 rand usalayo iwona 22 rand engidlula ngawe esitolo ngithenga ogwayi ngithengele umagwinya mhlawumbe amabili yabo iyona ndlela nje so ukudla kodwa kuyi second priority akuyona into oqala ngayo icabanga mfethu ngeke ngiqamba manga mfethu kunjalo kunjalo mfethu ne ayikonzima bafethu kunzima mfethu sikhona mhlawumbe esinye istory sesizoyivala because wena ngiyabona bekufanele le episode yanamhlanje nawe ngiyibuze ngokuthi ngicishe ngafa ngoba kukaningi abantu bekuzama becishe bekulokhuza sikhona esinye istory mhlawumbe noma enye into eyenzakalayo la emgwaqeni abantu abangazi ngayo mhlawumbe ongafisa ukuyisharisha nabantu ngathini mhlambe mengingabuyela la nje ngasekuphanteni njengoba nami ngiye ngaveza ukuthi mina ngiphanda ngerecycling kanje khona abaphanta ngekhopha njengoba bephanda ngekhopha nawo bahlukene ke laba abaphanta because emfethu kulenyanga nje esikuyona mfethu sebefila abafethu yabo sebefila abafethu bebulawa yiyona le khopha njengoba bebulawa yiyona le khopha bafo ngikhuluma ngekhopha kagesi ama street lights yabo so labantu njengoba emfethu kuyinkinga bafu ukuthi ungathi ungayothinta ugesi ungawazi noma on noma off yabo kuyinkinga lokho kumina nje kuyinkinga mina bafu ugesi ngiyawusaba sidalwa sami yabo so nje mfethu into ezibabulalayo abafethu kulenyanga le mfethu mangingakubalela engibaziyo mina bawu4 asebeshonile kule nyanga esikuyona bashona endaweni eyodwa noma kufike kushona umunye namhlanje nakusasa hayi basho abawu2 bashona endaweni eyodwa sigameke esisodwe lo munye oyedwa ushonele esibhedlela kodwa ushone nje kuyona lenyanga naye kodwa okwakhe kwenzeka ngenyanga edlule mangingaphosisi ugesi wamshaya ngenyanga edlule so bese esibhedlela yabo ushone nje ngesonto kuleli siphuma kulona mase kuzoba ile enye intombazane
nentombazane nayo iphanta bakuphanta amakhopha yashona. Yeah. Awungixoxela mhlawumbe ukuthi mabefika lapha beyoshaya ikhopha makuthi khona istory especially la abashonile ukuthi ufike benze njani baphathani khona amathuluzi banamathuluzi kanjani bayamba noma bayithatha ezigxobeni if wazi. Ngokwazi kwami mfethu bayahamba. Bayahamba mfethu then ke angazi ke bayibona kanjani ishuthi maye sebefikile kuyona cause bayahamba yabo. Then ekubeni lapho umuntu mhlawumbe thothi lo bush noma ileyo nto leyo yabo ayikhatha ngayo ke shuthi leyo size loyo cause bamba like i-trench yabo cause yabo mungahamba nje eceleni kwemigaqo eminingi eceleni ko-freeway abaningi ungafika uyibone leyo nto uma ubuka eceleni kwe-street lights zo-freeway ufike ngiphiwe nje like i-trench. Ungazi nje mhlawumbe abasebenzi bakamasipala kanti yabo abanye babafethu yabo ufike ngiphiwe nje like i-trench nje yabo kushuthi umuntu ufika ahambe no size ushuthi walento wale cable azoyinqamula anqamule ngaleyo ndlela akayihlube ngaleyo ndlela yabo. Sho manje umuntu mayiseshonile la abantu bakubo bathola kanjani ukuthi ushonile? Khona umuntu othola ukuthi uyashona la uthola ukuthi mhlawumbe kugcina abantu bangakubo abakubo njalo bengatholanga makuthi akekho umuntu kunini owaziyo onenamba yabo. Mfethu mawukuthi ngempela kuthina sonke nje mfethu iningi lethu esimama ngalapha esiphila lapho nje mfethu mawukuthi ngempela akekho onolwazi la kubo noma lo kushuthi gcina ngicathu laba bawu4 bagcinele iphi bona laba bawu4 hayi kumanje laba abanye ngicathu mhlawumbe basasemoshwali kodwa bayaziwe makubo laba bayaziwe makubo. Yeah sure. Manje ilokhuzi uthi ngibuze because into useyedwa usise ngeke ngakhuluma naye ohlala la emgwaqeni. So amantombazane ahlala kanjani la emgwaqeni? Akugcini mhlawumbe nani senwabanga because I think azoba mancane kunani. Mhlawumbe sekubangwa la ukuthi intombi yami umuntu wami la kwenzeka kanjani? Hayi nawe akhona mfethu kukona ukuthi ngisho ngithi kushuthi awukaqondani nokuthi uwabone. Akhona maningi. Akhona wona mfethu noma engemaningi ke njenganathi sabafana kodwa nawo akhona. So nani igcina umuntu esekhona sevuke ngaye la. Ya kuyenzeka mfethu kuyikona ukuthi mina ngafunda ukuthi mfethu i-stress yabo nje ukuba nomuntu esifazane la emgaqweni i-stress because ukugula kwami ukuthi kufanele ngiyilaphe mina fanele ngiphinde ngilaphe yena yabo kushuthi lapho ngiyithwesa umthwalo ingako ngizogcine ngiyontshontshwa yona le khopha ezogcina ingishayisa ngogesi ukuze ngithole imali enkulu ukuze ngikwazi ukuthi nginake naye futhi yayibona manje ngcono kona ngingedwa kanje mfethu ngiye ngisho njalo mina mfethu ne. So mangabe nje bade kudlula izikhathi zokhisimuzi nje abantu behlangene imindeni akwenzeki nje ukukhumbula ekhaya ngokhisimuzi. Hayi kuyenzeka mfethu kuyenzeka ongangokuba if ukuthi mhlambe iyatholakala nemali ethanda ukuba right mhlambe like 300 400 kuyenzeka abanye bethu sigoduke nje mfethu. Kuyenzeka especially nje ngokhisimusi mfethu kuyenzeka. Usahlala ekhaya ngoba uthi wahamba ufunda umatric. Iyiphi nje i-festive season oyikhumbulayo kuyisikhathi sakhisimusi uthi yazi la ekhaya we actually had good times nomndeni nabafowenu nama siblings akho noma ukhazini bakho okwenzakalani kanjani? Mfethu ingo 2019 2018 2018 ngifunda ugrade 11 yabo because ngo2019 ngase ngenza umatric la uhamba khona. Zayikhiphani lapha ngo2018? Mfethu umfethu lo engeke ngasho ubaba omncane kodwa kahle kahle yabo ingalo nyaka ephunyelwe imali lezi zokulimala. Washayiswa imoto yabo so wayephunyelwe imali lezi zokulimala so mfethu kwaba right kakhulu. Hayi mfethu kakhulu because each one of us nje mfethu ekhaya wayesibuza ukuthi umuntu ufunani nje mfethu yabo amthengele leyo nto leya ayifisayo ayifunayo. Hayi mfethu kwaba mnandi kakhulu wona nyaka ke lo engihlezi ngikukhumbula mfethu ekhaya. So inganani imali emphumela ningi noma?
Imanga estimate kwaku 2 million Ha! nento kodwa noma ngingazi ukuthi namalini kodwa Eh. nje yeah Sure. babe estimate kanjalo Eh. phela mfethu. So manje usasenayo imali, do you know? Yeah mfethu yena nje usaphila right futhi Eh. yabo ngingazi ke noma usani kusayiyona noma mhlambe khona enye indlela Uyaspana? mhlambe akasebenzi. Oh kodwa usagrand. Yeah right. Ukuzwa lesho kuthiwa I blew it. Huh? Hayi Hayi babantu wena uhlala lapho wena. angikona khona lapho. Khona isho kuthiwa I blew it la khona abantu ethi bathola imali za road accident fine o 2 million sebeyidle bayiqeda sebeyahlupheka futhi so yena akaqqualify shothi ukuya lapho. Hayi ngeke angiboni futhi ukuthi wo qualify. Ngithi imali yakho ayiphethe kahle. Mfethu. Yeah, ne? Hayi kunjalo. No mfethu hayi mfethu ngijabulile ukuthi sixoxe nawe kwesizwe i-story sakho. Kodwa si-check i-OLED ukuthi lisakhona yini. Mawuthi liyayibamba ke ifoni ukhulume naye. Ayikho inkinga Futhi siyizwe. You have reached the voicemail live service. Hayi shuthi ushawe isitini ngeke ukhulume ne-OLED. Kodwa ake sithi liyayibona le video. mfethu. Wahamba uyesibhedlela ungekho right. Yabo? So elindele ukuthi uzobuya. The fact that washiya emsebenzini wazokuchecka kusho ukuthi unendaba nawe. Ake sithi uyayibona le video yini ongamtshela yona because le video izohamba mhlawumbe igcine ifikile nakuyena. Mfethu ngingamtshela nje mfethu ukuthi kona konke nje mfethu sekwenzekile angixolele mfethu yabo. Angixolele namakona ukuthanda kwami bafo yabo. Yini oyisola kakhulu ngayo? Mfethu ukubhema nje lento nje mfethu. If kodwa ikhona ke mfethu indlela mhlambe asangenza ngayo ukuthi angisize ngisuke la ngikhona mfethu. Because angisathandi baba. Angisathandi. Ngasathana. So manje uyafika manje ungazama. Yeah. Akunjalo nje baba. Yeah. No, asithembe ukuthi uzoyilokhuza, uzoyibona le video because I believe ukuthi akukho nzima kakhulu. Ukuthola ngoba ngezokukhulunywa ngoMethadone iyasebenza leyo. Yeah bafa. Iyasebenza futhi iyasebenza. Yeah. Nanokuthi awucabanga ukuthi mhlawumbe mawuthola noma ingasekho imali enkulu embumbula kokho vele uhambe nje ekhaya ubone. Mhlawumbe uzama ukuhlala because into engiyibukayo ukuthi mawusubuya uvela uzame nje ukuhlala akazocabange leyo nto because kuseduze. The problem ukuthi nami into engiunderstandayo abanye abantu bayabuza ukuthi why ungabasiza abantu kanjani abantu aba-understand ukuthi wena njengamanje ula kini kula I don't think ukuthi kuyimbumbulu kufikile 100 rand. So it's not like ku difficult kodwa kufanele kuqhamuke kuwena ukuthi usuyafuna ngedladlena ngithi. Yeah akunjalo baba. Kunjalo mfethu. Bakhona abantu aseke bahamba lana ukuthi benihlala nabo la bahamba bagoduka baba right babuya sebe right kodwa abangabuyele ema-drugs. Yeah bakhona khona nje umfethu onekubo la eBluff. Yeah naye besibhema naye nginako kuwe ngimbone nje mfethu sa right futhi akasabhema. So mayenibona akwenzeki ukuthi afuna ukulokhuza. Hayi akusafiki nje. Akusafiki. So uthi yena wayeka kanjani? Yeah naye wayeka ngayo umuthi lo eMethadone yabo. Yeah wasizwa ke na umndeni wakhe iRehelp yabo. Yeah then wase wahlala ekhaya ke nje isikhathi nje mfethu ngicathi unyaka waphela ehleli nje ekhaya yabo refresh akushuthi eclean nje yabo. Yeah then after that guy wa right because esephumile ke nje lapho kubo basheshe bazama ukuthi bamtholele umsebenzi nani because nanako bafo ukuthi uzophuma uqeda uhlale. Mfethu kuyakulidela ekuthenini egcineni ugcina ubuyele. Yeah ngathi uma uphuma mfethu kube khona into kube khona into ozoba busy ngayo mfethu ezokwenza ukuthi ngayi ngaso sonke isikhathi ucabanga yabo. Cabangana nalela leshandisi mfethu. Yeah mfethu. Alright but moya kakhulu mfethu mfethu ayibonga mina baba. So now uvalelisa siqale itrend entsha manje ukuthi abantu kube yibona abavalelisayo la valelisa la kubantu laba bakubukayo.
Funa ukuthi ube wasebenza ku-TV ngabe Facts. uyiphatha kanjani ishow, uyivala kanjani ishow yakho? Valelisa. Hayi mfethu ngingasho ngithi hayi siyabonga kunina nonke nisiphe nje isikhathi nethuba lokuthi nisilalele nizwe leli side lempilo yami nami yabo. Kodwa ke engingasho ngithi mhlambe kwabanye benu khona nikufundayo. Siyabonga niqhubeke njalo nibe nathi sonithanda nje koze kube unaphakade noma sinje ngiyacela niqhubeke nisithande. Thank you, Bhuti. Mfethu ube great.